uSithandiwe Biyela ngisuka eShowe. Into engilethela namhlanje ibhlungu kakhulu Nkosi yami. Njengoba ngagcine kade ngishilo ukuthi ngathandana nomuntu oyiNigerian, ngahlukana nobaba wengane zami. Njengamanje ngizocela uxolo ubaba wengane zami. Ngiyacela kakhulu ukuthi angixolele baba wengane zami. Kukhona konke nje okwenzeka adlulise sikwazi ukuthi silungise izinto ngoba nami ngangwenzisa ubumnandi nje okudlulayo kanti angazi ukuthi hayi kuzongiholela ezintweni ezimbi kangaka. Ukuxolisa nje ngizoxolisa. Ubumnandi engikhuluma ngabo ubumnandi basekamereni. Ngoba kakusawudideka nje. Kakumnandi kakhulu iNigerian lalingenelisa embedeni. Nje li right ngayo yonke into ngaze ngabona ubaba wengane zami engeyinto yalutho futhi ngingayiboni ngiphinde ngithandana naye. Ngibingelela babukeli beVumani Film lokukhuluma uVumani waleka umhlabela inganauswani madoda le phansi emangozi kuthiwa ikakhulu mbiwe egcekeni kodwa ke asikho lapho siswami ngibingelele kakhulu sibonga ukuthi uphinde ube nazi la ohlelweni babukeli nonke la nikhona eAfrika yonke noma ngabe useJoburg noma ngabe useBotswana Swaziland phesheya la singazikhona KZN yonke siyanithanda abanye bathi Pitoli thina usibize ngani namhlanje ngiyanibiza abaseZimbabwe noma ngabe ukuphi la ukhona around Durban siyanibona noma ngabe ukuphi sibonge namahakhe enwashayayo masihlangana Nkosi yami siyanijabulela nathi siswami ngabe yini namhlanje kubeka la kweVumani Film njoba sila nje njengamanje. Ngiyabingelela bhuti uVumani, ngibingelele nabo bonke abazobukela lo mbukiso. Obingelelayo kusayena uSithandiwe lo wake wafika eqaleni. uSithandiwe Biyela ngisuka eShowe. Into engilethela namhlanje ibhlungu kakhulu Nkosi yami. Njengoba ngagcine kade ngishilo ukuthi ngathandana nomuntu oyiNigerian, ngahlukana nobaba wengane zami. Njengamanje ngizocela uxolo ubaba wengane zami. Ngiyacela kakhulu ukuthi angixolele baba wengane zami. Kukhona konke nje okwenzeka adlulise sikwazi ukuthi silungise izinto ngoba nami ngangwenzisa ubumnandi nje okudlulayo kanti angazi ukuthi hayi kuzongiholela ezintweni ezimbi kangaka. Ukuxolisa nje ngizoxolisa. Kubhlungu kakhulu and ngiyayisola ngingakwenza. Ngiyayisola nje kakhulu ngoba ubaba wengane zami ngambona ukuthi benothando lweqiniso ngami bese sithandane nje iminyaka emide kakhulu ukuthi ngathi nje ngadidiseka nami ngenxa yobumnandi engangibuzwa kanti angazi ukuthi lobo bumnandi lobo bizomholela entweni ebhlungu kangaka. South Africa siswami mawuthi mhlambe wawudidiswa ubumnandi yibuphi lobumnandi mhlawumbe ubumnandi bozwa kuthengela izinto noma ubunye ubumnandi ukhuluma ngabuphi ubumnandi siswami ngifuna ubeke umbukeli ukuthi yini eyenza ukuthi udideke. Ubumnandi engikhuluma ngabo ubumnandi basekamereni. Ngoba kakusawudideka nje kakumnandi kakhulu iNigerian lalingenelisa embedeni. Nje li right ngayo yonke into ngaze ngabona ubaba wengane zami engeyinto yalutho futhi ngingayiboni ngiphinde ngithandana naye. Ilobo bumnandi engikhuluma ngabo. South Africa niyabona ukuthi khona ubumnandi obudlulayo khona ubumnandi obungadluli kumele ukhethe ukuthi lobo bumnandi lobo ngabe buzokulethela ziphi inkinga. So far kwenzakaleni neNigerian nisathandana neNigerian khona lokho nisathandana kwenzakalani? Asathandani ngoba nje ngizoxolisa namhlanje kuba bengane zami asathandani neNigerian. Into eyenza ukuthi singathandani kwathi ngelinye ilanga angithi yakhumbula ukuthi ngagcina ngikhulelwe. Shothi njengoba ngikhulelwe isisu sachitheka nakhona imbangela angiyazanga kahle ukuthi kwaba yini ngoba inyanga zaseyithe ukuthi isisu savele sachitheka seNigerian
Shuthi wase ngelinye ilanga wangitshela ukuthi kuzomela siye ngakubo. Ngenxa yalento esisehlakalele kuzomela siye ngakubo sikwazi ukuthi sigcine izinto zakhona ezigcinwayo. Kwathi ngelinye ilanga eselele sekusondele nje insuku zokuthi siye. Eselele ngathatha ifoni yakhe ngoba nje ngase ngamqondi kahle kungasafani nasekuqaleni nangendlela nje sasijabule ngayo kwi relationship yethu. Kungasafani nasekuqaleni ngithatha ifoni yakhe ngibuke ngichecka ama message ngithole kunomlungu akhuluma naye. Makhuluma nalomlungu izinto abayikhulumayo angiyitholi kahle banokukhuluma ngokuthi usethola amantombazana amangaki azowaletha yonke leyo nto ngathi mengihlanganisa ngathola ukuthi ngathi khona into abayihlanganisayo ngekho kahle. So ileyo nto nje kadlula isikhathi ngazama ukuzinza ngithola indlela ukuthi ngiphume. Kwathi sekusondele sekumele sihambe ngakusasa ngavele ngaqamba amanga ngathi sekushona usisi wami omncane ngihamba ngathi ngizoya emakhaya wangivumela ngumuntu nje ozoshisha abuye. Ngahamba ke emakhaya ngahamba lokho into engithusa kakhulu bhuti uVumani ukuthi ngesikhathi ekhuluma nalomlungu wayesho konke ukuthi akathola amantombazana amahle bazofaka kwicontainini njengoba iPassport bengeyesakwazi ukuthi yenzeke. Yonke leyo nto nje yangixaya ngase ngadecide ukuthi ngiqamba amanga ngalendlela engaqamba ngayo amanga ngenzela ukuthi ngiphume. Kuningi nje okwenzeka Nkosi yami ukuthi okunye ngiyanqena ukukudalula kodwa nje kuningi nangesikhathi ngisakhulelwe njengoba ngithi nje angiqondanga kahle ukuthi sisami sachitheka kanjani wayinokungikhothisa izinto angikhothisa zona ezizinsizi nje ezimnyama. Ngithi mangimbuza ukuthi ezani lezi zinto angikhothisa zona echaze ukuthi indlela abenza ngayo ngakubo nani yabona. Shuthi nami ngicina ngivuma phela ngenzela ukuthi ingane yami ikhule kahle kanti angazi ukuthi methi indlela abenza ngayo ukuthi ngakubo indlela abenza ngayo ngakubo mhlambe makwenze njani. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe izinto ezizinkolelo noma amasiko into ekanjalo angazi. Nami ngangenza phela ngoba i-relationship yethu nje bisa right konke kusa right. Ngoba bhuti uVumani khona la engaphupha khona. Ngiphupha engazi mina ke ngumuntu kamoya Nkosi yami ngiyayiphuphela nje. Ngaphupha engazi ukuthi kunomama ugqoka izinto ezimnyama osemdadlana nje. Lo mama engazi ukuthi uthi ngizoyiletha nini ingane yakhe. Ayi ngavuka ekseni nje la ngixaka leli phupho ukuthi kahle kahle bekuchaza ukuthini ngamxoxela ke ngoba vele amaphupho ngijwayele ukumxoxela. Ngimxoxela amaphupho ngimxoxela leli phupho. Ngathi mengixoxela wathi haya ngikhululeke. Uma wakhe loyo sewashona kudala ngakhululeka lapho ke kwadlula nje insuku ezi2 isisami sachitheka ngaxake ukuthi ngathi mengiqhathanisa izinto nje kakhona ungahlangani kahle ukuthi yonke lento le yenziswa yini kahle kahle. Ngivuka ekseni ngikhathele nakhona uthola ukuthi mhlambe ngiphupha nje ngijahwa zonke lezo zinto lezo shuthi khona la engavuka khona elayitha amakhandlela abomvu eqoka izinto ezimnyama. Ingixake lento ukuthi hayibo ngoba phela akathandazi kube ngazi uthi uyakhuluma kodwa futhi sakuthandaza into ekanjalo elayitha amakhandlela ayibomvu. Nginganaki ukuthi kahle kahle wenzani. Awu mhlambe unemoto engaka kunemoto ekanjani mhlambe imoto ezi standard noma lezi expensive. Iyodwa expensive bese kuthi lezi ezu2 nje imoto ejwayelekile. Ama-business akhe ingabe mhlambe ila ingubo kuphela noma khona amanye mhlambe noma mhlambe udila nani ezinye izinto. Imostawi lawe ingubo bese kuthi khona nje akekhulume ngalo kungukuthi angilazi kahle ukuthi lingelani ethi nje elanga unebusiness ngakubo ngoba umuntu ehlala ehambe ngakubo ethi unebusiness ngakubo kodwa leli business angilazi ukuthi elani angifuni uqamba amanga angilazi ngempela. Manje ke ngoba namhlanje ufike la uzocela indoda yakho ixolele mucabanga ukuthi indoda yakho mhlambe ingakuxolela o mhlambe awucabanga ukuthi mhlambe ingangaxoleli. Hey angifuni uqamba amanga Nkosi yami angazi noma izongixolelani ngoba ngesikhathi sigcinana wangitshela ukuthi naye
uselobolile noma usehlela kuyolobola into kanjalo. So nje akukho lula kodwa mhlambe ngoba wayengithanda kusangalunga noma mhlambe sengingaba sesithenjini angazi. Awucanga mhlawumbe yakuzonda manje. Futhi nalapho ngeke ngimsole mase kuthi uyangizona. Ngikuzwa ukuthi unga-accept yini unga-accept yini ukuthi nibe nesithembu? Sengingavuma ngoba ngidlalile ngaye kakhulu ngingavuma ngifuna ukuqamba amanga anginankinga nesithembu ngoba ngiyayibona ukuthi iphutha labakumina futhi ngiyimisele ngokuthi siyakha umndeni njengoba siney'ngane nje iy'ngane ziyasidinga kakhulu siqhubeke sakhe umndeni mina naye. Ewu South Africa emhlabeni kunzima ngempela uyabona izinto ezimbi mezenzeka kubantu uyabona uzogcina ungasazi ukuthi ngempela ikuphi okuright ikuphi okurong siswami sibhlungu istory sakho manje njengamanje usebenza manje khona usebenza khona kwenzakalani manje? Hey but okwamanje ngisafuna amatoho khona la eThekwini ngoba bengumuntu osekhaya nje ngahamba ngaye emakhaya ngisanda kubuya eThekwini bengakahlangani kwamanje akukho engitholayo. Manje yini umisa kanjani kumuntu wesilisa mhlawumbe abungacabanga ukuvuka kwenye indawo ke yabo noma maybe kushela wenza njani wena? Okwamanje nje into ethi mfana Nkosi yami angifuna la ihambe khona into ebengifuna nje ukuthi ngixolise kuba bengane zami silungise izinto sibe right omunye ayi. Ungathini kumuntu ocanga ngisho umuntu wakhe eyothandana mhlambe nomuntu wangaphandle Malawi foreigner Pakistan mhlambe eshiya umuntu wakhe? Engakusho nje ukuthi engalinye engadidwa nje ngathini bebengathandani engavumi meshela nje umuntu oyiNigerian engavumi ngoba uzothatheka ngenxa yezinto nje ezinhle amenzela zona nangoba umnandi kanti ubumnandi besikhashana. Into esengiyifundile ngabantu bangale ukuthi ayi banolimi ngathini abanalo iqiniso kakhulu bayahehana kanti ekugcineni bazazi inhloso zabo ilokho engakusho ukuthi bengalingi bevume. South Africa emhlabeni kaNkulunkulu kunzima uyabona izinto mezenzeka kanje isixwayiso lesi for abantu besifazane bala eMzansi yabona ngoba yini nje mhlawumbe ongathi abayi-avoid nje baheha ngani mhlawumbe baheha ukuthi bokwenza izinto ezinhle mhlawumbe bazokushada ngoba ngikutshela nje sisaqala uthando lwethu ebengithengela yonke into bengingashodi ngalutho ngoba ngisho ikhaya nje bese ngalicabangi sengikhohle nanokuthi nginey'ngane ngenxa yokuthi bengiphathe kahle kakhulu ingekho nje into angangenzeli yona nasendlini nginganeliseka ngayo yonke into nasekamerweni nje yonke into i-right ngingayiboni ukuthi ngelinye ilanga ngiyoke ngibe la ngikhona namhlanje. Ngiyakhumbula mina wathi umuntu omZulu ngazo siyabhora. Impela ngasho njalo. Awucabanga ukuthi mhlawumbe kusuka ngale ngoba usujwayele eNigerian mhlawumbe uzofika ngale ungasezwa lutho? Ngeke ngicabanga yazi lokho kodwa futhi bese ngibuyela nganeno. Ngeke ngicabange kahle kahle sengenzela nje nanokuthi izingane zami zingadluli la mina engadlula khona ngoba ngifundile emaphutheni ami kakhulu. Ngimisele futhi ngokuthi ngenze izinto zibe right. Ngaba bangani bona mhlambe bathini mangabe after i-video abayibona abangani bathini abangani baqhubeka babe seduze noma bakujudge umakhelwane mhlambe bangakini ngabe waphila kanjani ku-environment abakujajanga? Babengijaja kakhulu bengijaja ngaleso sikhathi ke bengingaboniseki kangangokuba ngaze ngadecide ukuyeka kwayilabo bangane babengijaja ngabayeka nje kuyinamhlanje nje azizwani ngenxa yakho lokho babengibonisa abangani bami angifuni ukungasho bengibonisa nje ukuthi ama-Nigerian akubona abantu aba-right kodwa ngenxa yokuthi ngangikulesa simo ke ngangikusona ngangavumelana nabo. Mina seswami ngibona ukuthi mhlambe la wawuyodayiswa yabona ngokubona kwami ngoba matha akawathola amantombazana amahle mhlambe phela kwakwenza ukuthi niyodayisa mhlambe nidayisiswe ngomzimba human trafficking yabona. Awazi ucabanga lokho? Ngakucabanga kwangifikela kodwa angifuni uqamba mangingazi ukuthi siyokwenziwani kodwa ngangibona ukuthi
kunento engahlangani kahle, khona into embi ezokwenzeka, ingakho ngaze ngadecide ukuqamba amanga ngathi ngiyemakhaya. Mhlawumbe after usuhambile akazange ngalokho ikuhlupha athi yini manje ungasabuyi? Wangifonela kakhulu, engifonela kodwa nakhona wangifonela nje emva kwey'nsuku ey'ncane, emva kwalokho wayeka. Ngabona lapho ukuthi Hey wabukele niqaphele lapho. Ungakuthi umuntu uyodayisiswa ngaphandle awazi lento le ibhlungu kakhulu and awucabanga ukuthi ngoba kade umthuka kanje ngaleso sikhathi umtshela ukuthi manje uyakubhora uyakulambisa ngeke kumele indlala uba ngisicefe mekufonela awucabanga ukuthi mhlawumbe uzovele engafuni ukuzwa indaba yakho? angazi kodwa nje ngike ngamzama ey'nsukwini akafanele ngizwa lutho nje into ephathelene nami ngoba inamba yami wayiblock. Bengizama ngisho ama-sim card emgwaqeni mezwa nje ukuthi mina engafuni sikhulume. Njengamanje nginethemba ukuthi njengoba sizosebenzisa enye inamba futhi mhlawumbe uzolwamukela uxolo lami. Ngicela ungifayele inamba seswami. Hey yonke indlela idlula la. Yonke indlela idlula la. Seswami uyazi-ke wena indlela idlula la ocingweni uma ufike la ekhaya yaba. Simfonele. Uyaphila sisi? Yebo ngiyaphila. Yebo, ukhuluma noVumani from iVumani Film la. Bengisacobeza ngamthola uLucky. Ngibhada akekho njengamanje kodwa ungawushiya umyalezo. Oh, usisi ubani usisi wakhe mhlawumbe? Umuntu wami. Oh, sisi la ngisacela mhlawumbe khona usisi la ofuna ukuthi ashiye umyalezo mhlawumbe ngawudlulisa ungawuza umyalezo uthatha ungidlulisele. Okay, ungamnika ifoni ayisithi. Sawubona mama njani? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSithandiwe Biyela. Cela ukubuza. Yebo, uSithandiwe Biyela. Kodwa ngizijwayelile bese. uLucky uyamazi? Yebo, umuntu wami ngizoyekela ngingamazi umuntu wami manje nawe. Oh, ngisacela bandla ungiphi isikhathi sakho seswami sikhuluma. Yeah. Izathu esenza ukuthi ngifanele uLucky seswami. Angazi noma mhlawumbe wake wakutshela ngami noma uke kutshena ukuthi noma weyingane nani nani. Uma weyingane. Yebo. Uma weyingane muthi ngoba phela uma weyingane zakhe mina ngimazi yilo ethandana neNigeria. Yebo. Uyena lowo. Manje ufunani ke kuLucky manje? Seswami ngiyazi ukuthi kuzoba nzima kakhulu kodwa ngiyacela bandla wehlisa umoya ungikhulumele naye uLucky. Ngiyafisa ukuthi mina naye silungise izinto. Hayi wena uzongicasula. Nenze njani? Silungise izinto mina naye. Angimind nokuba sesithenjini ngiya-understand ukuthi wakulobola. Wesitwe wabantu ngicela nje ungazongicasula mina nilungise ini? Seswami ngiyacela wehlisa umoya bandla ungizwe ukuthi ngifuna ukuthini. Ngiyimisela ngokuthi uzokhathela ungindwa manje usufuna uLucky wami futhi wena. Angithi wena wamshiya uLucky wamshiya exakekile engazazi nokuthi akathini wacisa umntana abantu wacishe wacosha amaphepha esekulobolile wena wamshiya kanjalo. Wena ukhohlakele kabi wena sikhohlakalile sentombazana. Hamba ungaphindi ubheke emuva ngoba uLucky sengowami manje. And angifuni nokuzwa ke nje futhi ngawo. Ngiyazi sami ukuthi ngamona. Cela wehlisa umoya. Cha futhi nesibindi shem ngiyakuncoma. Nesibindi. Usukale uzokhuluma ngoLucky la kimi. Ufuna ngenze njani mina? Ngi-understand ukuthi wena usubuyile nyoka engasi. Sandwa sami ngiyacela wehlisa umoya. Hayibo, ungakubizi ngesithandwa sakho wena. Usukhathela ukubiza iNigeria ukuthi isithandwa sakho ukubiza mina. Lowo muntu kaba isikhathi esincane mina naye sahlukana.
manje ufuna ukubuyisa izifo zakho uzozithela la kuthini sisi Sisoma sekhe sifenginaso mina. sisi Cela wehlisa umoya. Ngisacela at least mhlambe nenze indlela ukuthi senze meeting or something. i-meeting nobani Sibe about mhlambe no understand ukuthi hey wena ungazongidina wena awunike lo muntu okade engifonela la ngifuna ukukhuluma naye ngijwayela kabi mina nobabili sihlangene ngolazi manje la sisungangifaki mina lapho mina angihambi mina namavolovolo sisungangifaki lapho asinguwe yini onginikeza ifoni ufuna ukukhulumisa nentombazane sisancese hayi kabi mina kodwa ngiphili ngevolovolo nami ngiyindoda nginalo ivolovolo manje into engishoyo mina ukuthi at least ke zamandlela osinikhulume mina ngingeni lapho ungangifaki lapho mina ngizama ukulamula la ngizama ukusiza kwawena uyangicasula ke manje uyangicasula ke manje wena uzongena indaba zabafazi ugqoka iphedi nawe sisi la ngoba sikufonela senzela ukuthi kube nokuthula yabo so wena mhlambe ongasiza ukuthi ukhulume naye ulakhe yabona ukuthula omnjani lokho kuzongithithela umuntu so manje bangathiwa mhlawumbe uzama ukuthi bakhokhobe nalokho kokuphatha kabi kodwa bakhokhoba ini yazi nazo nangicasule ekuseni vuku okay at least okay so sisuthini wena awufuni ukuthi usisi lo mhlawumbe nibe babili endodeni ayikho yabona bhuti wabantu kube bekuthiwa ngibona face to face engokuqhumisa ngempama wena hawu ngingena mina akumina ofuna ivolovolo lo muntu wakho uyayizwa lento eyikhulumayo okay uyayizwa lento eyikhulumayo njengamanje buka wesisi indoda mina okay manje yini uthi ngeke yenzeke yini anithandani ngani mangabe niyafuna indaba ngingavele nithandane nihlukane nami nolaphi wami sisi mina nginayo umuntu kodwa Nkosi yami kodwa yini wafaka ngicela umenze isithembu-ke loyo-ke useduze kwakho ngoba mina ngeke aze amthole ulaphi wami ngeke aze amthole uthi babuye ngani zakhe nje kodwa manje mina ngihlangana aphi lapho wamshiyelani pho okay akathatha ingane mhlambe enhlanje noma wenze sho ukuthi uyifayela imali ayi yabona-ke le into leyikhuluma nolakhi ngoba ngivele mina anginankinga ney'ngane zakhe kodwa nje njengamanje futhi sidlalakame kancane angazongiphazamisa nje emntwini wami angankinga azongiphazamisa anginankinga ney'ngane angazondla ma efuna kodwa yena ngimdinga eduze kwalapho hey kodwa inkinga mhlawumbe yabona amanzi mefika azoma la akema khona awasho ukuthi ayeza avela ayimelo yabona phela sizovula umsele azophuma angithi uyavuleka umsele sizovula umsele aphuma amanzi angcolile awu mhlambe naku bantu befuna ukungichithela umuzi manje ngingaphindi ngimnike usisi nikhulume mhlambe nehlisa umoya mina vela ngicasula angifundi nokukhuluma naye lo angeke ende kwalathi lo akayithinta le phone sizohlala kumina hayi uyamlawula yini mama angimlawuli kodwa ngimsave kuleyo nyoka leyo ngoba umntana abantu wathi sewafa ngenxa yayo leyo ntombazane hey okay kwafoni leyo-ke ngeke-ke asayisebenzisa manje izosetshenziswa yimina umtshele naye uyakuzwa okay siswami into engishoyo ukuthi kodwa ke wenze sho ukuthi ingane uyayinakekela noma ngathiwa kuseyena usithayo yabona asinankinga ney'ngane nami nayo ingane ngiyazithanda iy'ngane kodwa yena ngimdinga eduze kwalathi angimfunde futhi makahamba ayosithela angaphinde nje abheke emuva ulakhi seyindoda yami manje hayi okay naze nangicasula okay sisi ngiyaxolisa mina ukuthi ngikucasule ngiyamxolisela nosisi sibonga bye hambani la naze nangidini siyabonga sisi ubonga hey inkanyamba le na ukhuluma nje mudiniwe Hayi bandla yabo nje ngiphelelwa amazi ngiphelela amagama yo kodwa ke ngiyak-understand ukudinwa kwakhe ngiyak-understand ingakho ngikhetha ukuthi ngehlele ngezansi phela nje bengikufisa Nkosi yami ukuthi bengiphi ithuba bengiza ukuthi kungani ngikhetha ukuthi ngibuye ngizoxolisa manje ngoba nje einkanyamba kanje angazi ngempela babukeli sanithanda kakhulu ngiyabona ukuthi indaba iphetha kanjani
siswami kulungile. Yeah.